Alright bafethu ngiyabekelela igama lami nguSiphiwe Ntombela bafethu ngicela nje ukuthi umuntu oqala ungena kuleli khasi ucofoze usubscribe button ukuze ke uzothola bafethu okuningi okwenzakalayo ungakhohlwa ukulike ungakhohlwa ukucomment ukushare ukuze ke umbukise ubuke ke na abanye abantu bafethu nganza kwethu sibuyile bafethu ake sijabule bafethu ukuthi ke sibuyile umuntu ke ubelunje ukuthi akhokhe kahle amandla ayikade bafethu sagcina nabantu kade kubele kube ngibuza ukuthi hawu hey kwenzakalani bafethu sibuye ngamandla bafethu sibuye ngamandla kakhulu ukuthi ezinye izitori uthola ukuthi besingakayiqedi sayishutha mhlambe kanye ezinye sekunzima ukuthi mhlambe siqhubeke ngeenkinga bafethu esihlangabezana nazo ukuthi sekunzima kakhulu bafethu ukuthi umuntu aphume ngiyathemba ukuthi umnomi uyoniphathe kahle bafethu njengoba desele nani njengamanje ngizoqala udaba nanangu umfowethu la umfoka Shabalala okuyena ke bafethu okade wasibhalela sithi ake sizwe nje bafethu udaba lakhe lichaze lokho ukuthi kwenzakalani ngempela qhawele sizwe hamba kahle mshini asiyaphila futhi yebo mfowethu uba nokwabani utabo nendawo vele hayi mina nguSiphiwe mfowethu akaShabalala ngapha kwaMashu mfowethu so ngibhalele la mfowethu hey ngizofuna ukuthi nasekhaya kube nesixazululo esikhona because angikhona ukutshela uma lento ngendlela engayibona ngayo yabo so ngathi akungcono mfethu kube wena umuntu ozosenza ukuthi igcinise ibhoboka lento lena mfowethu yabo kwenzakalana nawuchaze futhi lokho udaba nkabi yami hayi lana mfethu nginenkinga lana yabo anzi yazi mfethu singama out siyayijabulisa siyayibona lonto le so ngelinye ilanga ke ngiyoyishayela into zami nami yabo ngihamba lapha ngomile so mangithi mfethu kulezi indawo lezi ogel yabo la baqhwa kahle ngiyafika lapha hayi nami ngithi ake njengensizwa phela ikhehla nami ngijabulisa kancane ngakhuluma nje mfethu kahle nomuntu ezwe ukuthi ikhehla ulijabulisa kanjani kulabantu labadayisa ngomzimba ikhehla no full phosisa yabo yes kulabantu abadayisa ngemzimba mfethu so mangifika lapha na mfethu sinosisi mina ekhaya yabo seswami uma time avele la shona so yimina vele ubhuti omdala so usisi lo ongilamayo vele siphila nabo nje uyena ke ungathi uyasebenza yabo ozama ekhaya asebenze because nami into zami since ngaphelwa umsebenzi ngisahleli nje kwamanje hayi usisi asupporta nekhaya but into yangixaka mfethu usisi akasho ukuthi usebenzaphi yabo asazi nathi usebenza phosisi kodwa asazi ukuthi uyasebenza mfethu yabo manje ngelinye ilanga mfethu ngiyafika kwenye indawo kulezi indawo vele ngithi ngiyothenga nami njengomjida hayi mangithi ingane sekhaya phela yana hawu lihle ingane sekhaya yabo idayisa ngomzimba yabo yabo mfethu angifuni ukukhama ngingiphathe kabuhlungu lonto number 1 nje ngiphathisa ukuthi udlisa umama amanyala mfethu ungidlisa umama amanyala yes nawe ngithi phela nawe uyakudla nje nami mfethu ngiyadla mfethu yonke engicasula kakhulu leyo mfethu uyazosikhohlisa mfethu azoshaya isicathulo lapha ngoba kusebenza yena mfethu yabo yonke efika ngicasule kakhulu mfethu yabo manje ingiphethe kabuhlungu lento enangikhona mfethu ukuthi ngitshela umama because njoba ngumjida nje mfethu ngizothi umama bengiyakuphi yabo lonto leyo so kunzima ukuthi ngabhobwa kumama ngitshele lonto leyo so manje mfethu ngithi angikubize mfethu ukuthi mhlawumbe ngingaba nendlela ukuthi sixazulule lento or sekhaya khona ngizochazela umama ukuthi ngabona ingane sekhaya yenza amanyala so because idayisa ngomzimba manje ngiyabuza ke mina ukuthi iziphi izinto ezakhombisa noma mhlawumbe wambuza noma mhlawumbe kwenze kanjani ngoba mhlawumbe ngenze ukuthi uyisebenzele mhlawumbe lapha isebenza la khona yabo wena iziphi izathu ngempela eziphathekayo nawe wayibonayo ukuthi lo muntu lo udayisa ngayo inyama yayo mfethu yabona angifukho amanga indlela nje kwakungamfethu kwakucacile because khona umjida ngangihleni eceleni yabo siyaphuza singamajida yabo hayi umjida uyasho ukuthi kunengane mfethu afuna ukuyilokhuza la kodwa isayinyama lelo kwamanje yabo ayinganaki mina ngoba phela siyaphuza yabo afuna ukuyenzani afuna ukulala naye afuna ukuyothenga kuyona yabo indlela yangane yabo hayi nami ngoba ngumjida hayi nami phela kunengane vele ngiyigebhela ukuthi hayi yabo shuthi usisi wayisambe nomunye umjida kulo room yakhe leyo ayojabulisa lo mjida loyo mayevela indlela agqoke ngayo mfethu ayiphiki ngeke uze uphike mfethu yabo lo mjida enhleni naye athi nangu lucheri yabo asazani yabo ukuthi maniphuza ningamajida gcina seni enjoy nje ningamajida yabo nigcina senikhuluma athi nayi lengane mfethu athi ngiphuthume nje kuyo mangithi mfethu ingane asekhaya mfethu yabo
ngimbuze lo mjidi usho leyangana mfethu athi he leya athi mfethu leyangana leya mfethu ngijwayele mfethu ukuthenga kuyona yabo so mfethu inhliziyo yami yabo ngavele ngaba down mfethu kwalento athi ngifuna ukuyenza nami ngavele ngayiyeka kwayena ingane sekhaya ayazi ukuthi mina ngambona akazi akazi awuyangisho umgxavuna nje umgxavuna yabona mfethu angazi kuleza indawo mfethu athi baba nokugada yabo awukwazi ukuthi ungasondela umuntu because ngagcina senginemali yabo yeah bathi nje mfethu ngaphatha ngavele ngaphuma ngahamba mfethu unayo usisi ingane unayo ingane mfethu but ingane yakhe ihlala kubabwayo yabo iba nokufika ekhaya makuthiwa ufikile aze na ekhaya yabo unayo ingane mfethu yabo so manje mfethu number 1 nje abantu abangaziyo mina bathini because amajita amaningi asekhasi lapha ajwayele ukuya ayojiva lapha yana mfethu ayoyijabulisa athini mabona ingane asekhaya yenza le nto mfethu and angikhoni ukutshela umama and umama cause umthanda kakhulu yabo umthanda kakhulu cause nange asahlala nje lapha ekhaya mayenza into wrong mangimkhosi mama amlwele yabo so angikhoni mfethu ukuthi ngakhuluma nomama into kanje so izinto mhlawumbe uthi wayizenza mfethu ekhaya yabo mangimthola mhlawumbe nomjida ngimtshela ame nomjida egcikeni esangweni ekhaya yabo mangimkhosi athi mama ngingenaphi unabangani bakhe ngithi unabangani bakhe nami nginabangani bami why mina phela ngisebenzi mina ngithi so wena wena ukwenza nawe lokho mfethu mina ngazi mina ngikwenza mina nginoma ingane yami mfethu oyi1 mfethu bayamazi yabo bayamazi mfethu yabo bayamazi so angiwayenzi nje amanyala lezi mina ngumfana ekhaya imina nje vele kufanele umuzo wami lo wakho ubaba washiya mina insizwa lapha yana usisi vele uyayivayela usisi yabo so kumele ngibe sure ukuthi ekhaya ayikho into enza la wrong yabo ngifuna ukuthola mfethu ukuthi mhlambe uhlalaphi yena njengamanje uhlala edrobheni uhlala edrobheni waphuma nini waphuma ngaziphi izathu ekhaya uphuma umsebenzi phela thina sazi ukuthi uyasebenza njengoba sedrobheni usondana nomsebenzi kakhulu because lana isikhathi angena ngaso uthi ungena ama night yabo thina sazi ukuthi ungena ama night thina yabo kanti sengize ngasithola iqiniso ukuthi ama night awangenayo vele ngaze ngambuza lela ukuthi umsebenzi wakho wajalo wena ungena ama night awushintshi wena ukuthi mhlawumbe ungena emini yabo wathi ngiphume kuyena yabo but mina ngibekuyibuzela nje base ngiyathola ulaka lwakhe ngesikhathi ngimbuza ukuthi ilali yes yabo so mfethu angifuna ukukhuluma namama ngikhuluma lento kunento nje evele ngicike nje kahle kwamina nje ngihlazekile mfethu angifuna ukukhuluma mama usaya kodwa ke lapha nanga mfethu ngiyabona nje ukhona umngane wami othe sikhesiye lapha mfethu angifuna ukukhuluma ngayi mina lapha ngayi lapha manje ngifuna ukuthola mfethu ukuthi yini mfowethu eyenza ukuthi mhlambe nawe yakwenza nje ukuthi ugcine usuthatha isinqumo sokuthi uhambe ubona kunje ngoba phela uyasho ukuthi uma ingane yakho naye mfethu athi uyazi mani ngamajita mfethu nokuxoxisana ikhulumele nje wena ungasho ukuthi njengomani ngamajita mani ngamajita mfethu nami phela ngangomile njengomjita yabo ngifuna nami jabulisa elinye ikhehle ngeke ngizwe nje yabo cause indawo bebayibeka ukuthi kunengane ezinswempu lapha yana ojwayele vele kuye nawe no mina kahlahle sekhe ngayi4 lapha yana sekhe ngayi4 mfethu but uqale nini ukuya khona ukuze phela sibuke nesikhathi lapho sesiwakho ukuthi lapho sinesikhathi esingakanani mhlambe nakhona ekuleya ndawo 3 months back mfethu 3 months back yena usisi wahamba nini la ekhaya sesihambe nini dala maybe nje sokuyophela unyaka manje sokuyophela unyaka mfethu athola umsebenzi nje sondle uyena nje ekhaya mfethu angifuka amanga eyondle ekhaya iclose iqhamuka ikhona impela but into engiphatha kabuhlungu ukuthi iqhamuka kulamanyala lawa yana iqhamuka kulamanyala akaza asebenze yini kwezinye indawo mhlawumbe wathena khona umsebenzi wakho wafika nje wesetoro uba ukhesh wathi akawufuna umsebenzi imali incane yabo wawuyeka bamfonelile yabo so akaza nje asebenze enye indawo so manje uma wakho umuntu onjani makho umama right mfethu awumama ohleli naye yabo ezimina nje sithu yabo manje mangaqhamuka nje ngimtshela umama okay kwansi uyayizwa lonto mangaqhamuka usisi usayida nosisi yes kahle nje mina angazi mfethu bangijabulela mawuthi ngalo day mhlawumbe ngiphethe lo bribe khona ngizame khona yabo ngaphatha lo bribe but kakhulukazi uyamthanda usisi mfethu ngikho awuyena nomuntu ohluphayo ke ekhaya ke sibuze wena ke mina mfethu angihluphi mina yazi mina mfethu just mama nje
into esicabana ngayo ukuthi mangilethe uma ingane yami akafuni afike lapha endlini yabo kade phela mina lapha nje bokusekhaya mina ngithi mfana fanele ukwami lapha yabo and uma ingane mfethu uzama washela even noma mfethu endlela respect ngayo mfethu umjabulele makuthiwa uma ingane mfethu ufika nama plastic yabo ngize ngibuka ukuthi hayi shoda akamthandi manje uthanda imali yakhe yabo because uma ingane mvelo ayisebenzela vele nemadlana nje encane ngidinga uyena yabo nami ngikuthenge lapha nalapha yana mfethu yabo so nje mina ngihluphi mfethu angifuni yasakugcineni ukubuya ugcine last week last week ugcine last week yeah uma efika ke nenze njani uma efika ekhaya wena nje njengoba wena umuntu ohlungu kanjena owambonayo ukuthi bamncosha yabona mfethu ugcina ukufika kwakhe nje ngoba bese ngilwazi lo daba ufikile ngamthola sendlini vele noma khoma nomama hayi afike ngambingelela ngayendlini ngayenza leyo nto engiyenza ngaphuma ngahamba cause ngangibona ukuthi mangizohlala naye unento ezovela isuke yabo ngayizo sengifonela athi awu uhamba ngasangibona ngibone kancane ngamtshela ukuthi abe ngibhizi yabo cause mfethu yena akazi ukuthi ngiyazi yabo akazi nix akazi nix mfethu hayi bafethu ngiyacabanga bafethu niyamuzwa mfethu ngendlela mhlawumbe acacisa ngakhona ngiyacabanga mhlawumbe i-solution mhlawumbe ukuthi mhlawumbe sihambe sombona umama angazi sisi wakho sikamthola kanjani sisi wakho singamthola kanjani singamthola at least masingamfonela afonela uyena uma because mazofonela mina bana lokho ukuthi hayi ngizofunana antu ngithathela phansi mina ubani uthi hayi manje kanjani yabo ngcono mafonela umama because bazwana vele nomama thina sitshela umama uthi amfonele hayi akho-ke ngiyacabanga ukuthi njengamanje ukuthi asisukeni siye ekhaya right yabo sibone ukuthi mhlambe kuzokwenzeka kanjani yabo alright bafethu cela siphezele bafethu siyeka mfowethu siyobonana nomama sibone ukuthi mhlambe umama uthini mhlambe ngalo lo daba siyabonga kakhulu guys ngangena mama How's yebo mama mina hayibo kwenze njani ngempela wathi ufika nje wangifikela namakhamera hayi mama mana kancane mama yini kanjani amakhamera uzothini ngempela namakhamera la yini kwenzakaleni ngempela yini namhlaza kwamakhamera mama icontent ukutshela angenzanga lutho mama angenzanga lutho yabo ngitshela ngayo akangizwa mama ngiyacela ngizoyilalela kuwena mama mama kodwa yini yini usuhluleka ukukhuluma nami wena ngaphandle kwamakhamera usalele yona le mkhuba leyenza yini ubani wena ngikhuluma nengane yami wena yini siyaxolisa akekho umakhelwane sibonile mama akekho umakhelwane sibonile ukuthi nakamakhamera babonile mfana namakhamera kwenzakaleni manje ngifuna ukuchazela ufuna uyabalisa nje ubani wena uzozingilalalela cha ngizozingilalalela ngithaphumani ngibambelani mina ngokufanele baphume laba ngoba ngazi nizokwenza la emzini wami sicela phela ukuchazela mama nizothi nizongichazela awumlinda achaze ke mama lalela mama yabona ngoba sila asizile ukuzodlala mama njengoba sila sibhayile umfowethu kunodaba afuna ukutshela lona yeso udaba lolo angakwazi ukukhuluma nami asabhalele yebo kunodaba oluserious afuna umfowethu ukusichazela lona ngesimo yabo yena akakwazi ukutshela lolo daba fanele atshele nina mama njengoba nina nizongitshela yebo siyaxolisa umfowethu uyabheda umfowethu kahle yabo ngobe kumele akubhalele mama yabo bekumele akutshele kahle yabo ukuthi siyeza isizathu senza ukuthi atshele nina isiphi yes phela mama angithina sisebenza kumabona kude mama so sizosiza umfowethu ngokuthi abhodle igama lami ngusiphiwe ngwantombela mama ngisebenza kumabona kude yiphi lolo daba ngifuna ukuluza kahle lolo daba yes lumayelana na yes ukuthi angazangibuse kanje ngabantu siyaxolisa uthule yes mama
uyabheda mana mama lobani uyabheda lo uyabheda ubheda ngempela ungcono ngoba nawe uyambona mfana wami bekumele yangihlukumeza lengane ihleli nje ayisebenzile emkhume yenzayo Siphiwe uyabheda yes angazi niyazelaphi indaba ningayiphi umsebenzi ongcono ukuthi ihlezi ingihlukumeza kanje uyabheda wena Siphiwe uyabheda yes mama ngithi uyayiza kunodaba la umfethu asibhayele lona yezwa oluserious manje ucelile ukusimsiza ngoba sisebenza amabona kude njengosibona sitheleka kanje yabo sesithi asixolise ukuthi mhlawumbe sitheleke kanje simele singene kanje siyaxolisa lokho umfethu mhlawumbe uyalibona iphu umfethu ngicela uxolise mfethu yabo ngicela mfethu uxolise mana uyaphi ngesilungisa udaba lakho lwephutha lakho lenzile yes ngesilungisa udaba lakho lwephutha lenzile wenza iphutha njengamanje lokhu wehla wenyuka ngicela uxolise mama ngicela uxolise baba mama ngiyaqolisa ke mama uthi ngize nabami ngiyaqolisa yes bekumele umama umtshele ukhulume naye kahle umama umbhalele umama umtshele yes mama uyabheda wena usene umkhulumeli yena akasakwazi asena umlomo okhuluma ngicela uxolise kahle mama kanti ngane ngake ngalima xolisa ukuthi wenzeni mama ngiyaqolisa ukuthi ngilethe abantu la emzini wakho angishongo usondela yes angishongo ngiyaqolisa ukuthi ngilethe abantu emzini wakho mama mama ngicela mama sehlisa imoya sikhulume kahle udaba umfethu afisa ukuthi alibeke kuwena njengomfana wala ekhaya ngizoke ngilizwe lolo daba ukuthi udaba olumayelana nani lona lolo ngicela nje ungabamba yona isithi kodwa nje ayisheshe ngempela ngoba niyangiphazamisa ngempela emsebenzini nami ngiyenza yinendlela kumanje ngizongiphazamisa ngifuna ukuzwa lolo daba ukuthi olumayelana awusondele ngamfethu ukuze ukwazi ukuthi yonke into izoba hey mama hayibo hey mama ayithangiwe ke nje mina kuyehla kuyenyuma mama so mama wami igama lami njengoba sengishilo mama ukuthi ngusiphiwe ngoNtombela ngisuka kumabona kude mama so njengobabona nje abafethu beshutha la bashuthela khona ukuthi izitori sisiza umphakathi kahle ngeenkinga abasuke bebhekene nazo la ekhaya nje bengingazi ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe ngingazi umuzwa la ekhaya kodwa namhlanje sekwenzekile ukuthi ngagcina sengiba nolwazi nokwazi nje abafethu nomfethu bengingamazi njengoba nawe mama sengikwazi namhlanje mina nginankinga nje la kwami nisiza abantu abanenkinga mina nginankinga kwami all right awunayo inkinga ukhona umfethu udaba asibhayele lona afisa ukuthi azolibhodla kuwena yeah so umfethu usibhayelile kade wasibhalela njengoba sisize udaba lakhe salisukumela nje ngenkinga ekade yayimudla ngaphakathi uyafisa ukuthi ezoyikhuluma kuwena mfethu umchazele umama ukuthi udaba lakho luthini noma nje mfethu ungangihlalela lapha uchaze kahle udaba lakho lonke ukuthi luthini umfethu uthwele kanzima umfethu mesichazela uthwele kanzima awuchaze qhawe lami mama ayikho right mama into enzeka la ekhaya mama wena ngoba hlezi ukhulumela ulihle yazi mama usebenza ulihle uyasebenza nawe uyakwazi sondliwa ulihle wena usebenza ulihle uyasebenza cha mama ulihle yazi usebenza phi nawe akakutshela ulihle ukuthi usebenza kuphi cha mama ngicela ungimamele uyazi ulihle usebenza phi mina ngifuna ukuthi ungichaze ukuthi ulihle usebenza phi kwakuthethe usebenza kuphi ulihle wakho asibona isithombe ulihle wena apostile ukuthi abantu bayaposta ithombe abasebenza khona uhlanganapi nayo yonke lonto wena uhlezi ukhulumela ulihle ulihle wena uyangodla yini inkingi lapho lalela ngitshela mamela ngitshele mama mamela ngitshele moya phansi baba wehlisa umoya unani ngempela ufunani enganeni yami ngempela fanele ngodli manje godliwo bani ke mengasangodla ulihle chaza nje kahle mfethu imibuzo manje senkantolo la chaza nje mfethu kahle udaba lonke mfethu umama ungakhulumi nomama unganqakisani nomama amazwi kanje yezwa qhawe yacela mfethu silalelane kahle yonke into hayi inkulu indaba ngicela uchaze qhawe ngicela uchaze ulihle dayisa ngumzimba ngiyakutshela mina ngayibonela mina ngosi usumzonda ngalendlela udadweni ukuthi ungaze umsungulele into embi kanje ngimsungulela uthathela phela leshoyo ngodadewenu ngambona mama ngambona wabona umbonaphi uthathela phela ikhuluma ngodadewenu mamela ngitshele mama ngangihamba nabangani bami yakonani kodwa ingane yami ngempela yakonani ingane yami mafika kulihle lento oyishoyo njengamanje kumina kuzokwenzakalani ngizokondliwa ba mina
angimhlebi mama singamfonela ulihle ngitshele phambi kwakhe ngambona ukuthi wayigqokeni ngasiphi isikhathi ngasikhathini ayikho lento oyishoyo ayikho lento oyishoyo nayi that ngikhuluma umchazela umama ukuthi wawuyokwenzani wena khona lapho wawuyothi nakuja khona chaza nje sonke bethi wambona inqotho chaza ukuthini umchaza ukuthi wambona wayigqoke kanjani wayenze kanjani ukuze umama azokholwa mhlambe uma ekholo ukuthi ulihle ngempela wenza umsebenzi muphi ngangedrobheni mama eklabhini yeah labadayisa khona ngomzimba ngiyothenga nami ngathola ulihle phakathi lapha agqoke into eveza ipaint nento eyelo ngaphezulu eveza amabele egono umfana bacabuzana baye endlini bayothi bamnike bafaka imali emabeleni wabona njani ukuthi ulihle lowo ingane sekhaya nje ukuthi ithathavini wawudakiwe uthi wabona umuntu ofana naye mama sengaphuthwa ingane sekhaya ngakhe mina mama ngidakiwe nje ufakazi balokho unabo ufakazi balokho wakwamshutha khona uzofika nento engizoyizwa la kumina yazini bhuti yini uyisukulelelani ingane awusebenzi nje ulandelana nengane yami ngimlandela kuphi ngoba ngangihambela indawo zami mina mama ngathola ulihle lapha ulihle mama usondla ngemali emanyala la usebenzi nje uhamba indawo ezikanjalo mama wayivela ulihle ngaka ulihle wawumvikela mina nabafana la egate mangikutshela uthi ngiyamsukela ulihle unabangani bakhe usukezelwe wena nje ugadene nolihle awusebenzi awuganiwe ufuna lokhu ugadene nolihle uma Nxumalo wazakutshela ukuthi ulihle uyamvikela wena ngithi ngimvikela ngalini ulihle nangu ulihle udayisa ngomzimba lapha namanje uyamvikela uma unobufakazi balokho ubufakazi balokho mina ufakazi balokho ngambona mama ngambona ulihle uyasebenza mina ngiyayazi iboss yakhe siyafonelana naye mama ulihle uyamazi uyasebenza usebenzaphi uyasebenza edrobheni ulihle wenza ini edrobheni uyasebenza ulihle akwazi ukuthi wenza usebenza wangitshela ukuthi usebenza e-restaurant ulihle waphuma kanjani ulihle la ekhaya waphuma ngoba esondezela umsebenzi wakho umsebenzise ebusuku usibeze ngene ebusuku ulihle night shift ma-restaurant kasetshenzwe so ngenkathi ephuma wena wathini wena kuyena wangitshela ukuthi uyosebenza wahamba ngathi kodwa ngane yami njengoba uphuma uyosebenza ungakhohlwa ukuthi angisebenzi la ekhaya nangu nohobo omfwabo umvakashele lapha asebenza khona angikwazi ukumvakashela ebusuku angikaze ngimvakashele oh yes yeah so ngicela inakhujana mama ukuze mhlambe uzokwazi ukuthi lolu daba mhlambe lwenzeke kahle bengicela ukuthi mhlambe umfonele ulihlezi yabo ngesizwe kuyena ukuthi mhlambe yena uthini mhlambe ngalolu daba into enhle kakhulu kabi ke le into enhle kakhulu khona uzoza ukuthi lento oyishoyo ngosisi wakhe into engekho angimfonele ngathi ngavele ngibheke angakwazi ukuthi emsukele ngempela hayi ngoba nje angizwa nje la ishoyo ukuthi ngempela unjani umfethu yena la ekhaya abasebenzi ujika nelanga animsizeni yabo njengoba nisebenza nje ngicela nimqashe angahambe efuna abantu ukuthi bafike namakhamera la into engabe uyasebenza engabe elandelana uyiphethe kanjani uvuka nje yabe undinga sithebena ufuna ukudla lokudla okuthekwa uyena ulihle njobe semthuka namhlanje usuthi ukudla kwakhe ayifonele nje ingane yami ntonto ngisho yamkhulumela ngeke ngifuna ubufakazi balento oyishoyo ukuthi uyithathaphi ngicela uyifake loud mama ifake umtshele nje ukuthi besingafisa ukuthi eze la kahle akaphuthume nje mntanami uzotholakala yini ngoba phela usebenza angikaze ngamtholi mengimfonela umntanami ngeke uzoyibamba nje le phone ezwe nasi isimanga sifika nobhutwana nje isho mhlawumbe umuntu oyilalele nje phela isemini manje njengoba esebenza ebusuku usebenza ebusuku kuyenzeka alaleke sebenza ebusuku kathela uyasebenza uyayithenga la le gross ayithengayo la awamphinde eze la ekhaya ngoba uzoyidrop masimbuze efonini akeze la ekhaya ngabe wayifunani ingane yami wakwakwenzani lokho uzoyidrop awuyifaki loud mama yeah ayimndolele lo ngeke umntanami uyazi usukumela phezulu mengabe ngimfonele khona into emphazamisile kambe sazumekile yakuthanda ulihle mama ingane yami leyani ngaba yini ngaphandle kwayo uyazi naye umfaba uthondliwa uyena ubhuti uthandana kuphela mina akangithandi awusebenzi ngani usebenza ukulandela udade wenu
Uyulele lo muntu lo. Uzumsungulela amanga. Hayi soyizwela kuyena. Sengasongelela ingase ekhaya amanga. Ya mntana. Oh yeah. Please leave a voice or fax message. Ukhathele mama. Hayibo ingane yami weJesu. Uphinde umphinde mama. Hayibo lihle. Ukhathele. Ukhathazwe yini? Bamshuyashuya abafana amadoda. Inhlobo nenhlobo. Nokufakazi balokho. Ungakhulumi. Uzuyibona ukuhlaza kanjani? Ungasebenzi kwakho kwenza ukuthi ube lihlaza kanje. Nami ngiphatheke kabi ukuthi Hawu yamntanami lihle. Yebo ma unjani? Ya mama ngikhona. Hayibo awuphuthume mntanami awuphuthume khona into ephuthumayo la endlini awusheshe. Ukuphi njengamanje? Ngisendlini kodwa ngizoza manje. Awuphuthume ngane yami kuyaphuthuma ngempela khona udaba olukufunayo njengamanje lana. Mhlawumbe uzofika ngabo banje. Mhlawumbe ngabo 2 to 3. Bese nithatha uUber nje uphuthume. Okay. Khona udaba ofanele ucazulule la ngane yami sheshe ngizobona ngawe ke manje. Yezwa. Theni nangu lihle. Uyeza manje. Ufuna ukwezwa lamanga akho washoyo. Mina ngimqambele lamanga noma esefikile ngizomtshela. Angihlebi phela mina. Mina webhuti mina bangazi la ekhaya. Angisiyo umuntu ohle futhi angisiyo umuntu onamanga. Mina into my wrong. Wrong ngoba kwawumama ngayibuza mama why ingane sekha ingasho ukuthi isebenzaphi why njalo bafu noma ngithi ujabulela ingane ngidawo siswami ngingakulethe nje nelunch emsebenzini angihebeza athi mama ngilandele ingane sekhaya hawu awukhumbuli mama umakalisa anginike imali la ngathi mina ngifuna ukuthenga ingane sekhaya uthengele yena umfazi wakho ukudla ufuna ukuthangela udadewenu ngoba kwenza ufuna ukumphazamisa emsebenzini. Yes. Umphazamisa kanjani? Hleze emkhulumela. Wena into ofanele yenze unemali, ufanele uthenge igrocer njengoba enza ulihle. Uyayithenga nje umakalisa. Wena nalo 370 oholayo ngenyanga. OkaRamaphosa uhamba uyobhubhudle etshwaleni njengoba uthi kade uyothenga abaqwayizi. Awunamahloni okungitshela nalonto enjalo ukuthi uyothenga abaqwayizi. Uyakholwa kwami. Uyakholwa lokho. Ngibona ingane efana noyihluzo. Uyakholwa lokho kodwa lokho engitshela khona awukholwa. Anti yes. Ukholwa lokho kushiwo yimini. Lokho ikhona mfowethu into edlala indima oyidlalayo la ekhaya wena ke. Mina mfethu ngangisebenzezwe. Bebengalali bangadlanga mina. Mina nganginqamela wakwazi washo ubaba athi ushiya mina njengeqhawe la angakasebenzi ulihle. Athi ubaba ushiya mina njengeqhawe ekhona umama ezoshona ubaba elele embhedeni athi mfana msengikubonile ukuthi uyindoda ngisebenza. Yes. Ayikho into ngalungisa imoto kaBaba mina kwale moto epake ephandle kaBaba le moto leya ilimazo bani uyumama nolihle. Yangizwa wena ubheka ifa wena uye ukusebenza ngoba ubheka ifa ubheka imoto emile egcekeni awuphumi uyosebenza phela into yenza nje ukulandela nodadewethu asilinde ulihle efika asilinde ulihle uzofika ulihle vele uzofika sozwa la ulihle sefikile kodwa mama ulihle uyakusupporta ngempela ulihle la ekhaya ngisupport ulihle njalo mina ngiswele igross ngoba nifice nje ngisekitchen ngiqeda ukwenza ibreakfast angisokoli yabo bafu wayifinisha lele ethe ngoyena uyasebenza akaze angasebenza ulihle kufika namafeje nawo yonke yebo thenga igross uthenga yonke into angisweli nangu umfako uyamondla naye akabandlulula usondla sonke naye umfako afika phithlize la ekhaya hawu badla kube mnandi ekhaya ingane yami we hayibo izongena nje uzoyibona yini uyena uqala intombazana number 2 oh yeah intombazana number 2 ulihle oh yeah wena ubhuti wakhe lo unengane ezimbili nje zimbili hawu bakithi wabusiswa kodwa kodwa ngibusisiwe leyo ebhizi nje naye ebhizi angazi ukuthi uyifuna ingane yami ngempela angazi uyifuna udadewabo lo efana ngabe nje umkhonzile kodwa nje usemfikela nezigaxa zeindaba ezingaka hayi unemhlolo unamagangangozi awunamagangangozi na ngangena waza ngane yami Sanibonani. yebo saphela njani Ngiyaphila kwenza njani la ekhaya namakhamera? hayi aze kuwe Aze kumina. nangu umfowenu uzosithe hamba kahle ntombi gaxa sendaba Ngiyaphila futhi. ya Kwenza njani wena? Wena uvune drum. awusondela ngala usondele ngala uzohlala noma akho makade ade yakufune hayi usimangazile unoyimangalisa umfowenu Ngesizwe. hayi unozimanga yes siswami kahle igama lami ngusiphiwe ngoNtombela siyaxolisa uvele sitheleke nje siswami mhlawumbe singakutshela even efonini ukuthi kunento kanjeni hayi lihleke yabo njengoba ekutshela nje
umfowenu uye lo uyakuthuka kahle sisi sibhalelwe unakho njani umfowethu uyakuthuka yimapho kufele la makhamera la endlini kwamanje nje ngithike ngiyafa mntanami uyakuthuka umfowenu usazotshela udaba lakhe singabantu abalungisa indaba singabantu abalungisa udaba so sibhalelwe umfowethu kunodaba naye afisa ukuthi alitshela umama besaba ulitshela umama yabo uyakuthuka ke mntanami uyakuthuka yena lo mfowenu uyakuthuka njengoba kugcwele amakhamera okay mana usebenza busisi Indaba kumele ngibuze ukuthi ngisebenza usebenza phi lihle wena wazi yini ukuthi ngiyasebenza usebenza kuphi why man tshela wena yes cabanga umbuzo clean sebenza orithombe zakho la usebenza khona ugqoka uniform umbuzo seswami clean angiyena umuntu othatha ithombe nawe yakwazi lokho kodwa ngiyazi ufonela imanager yami usebenza kuphi ulethe la camera because mina usebenza kuphi seswami umbuzo cabanga umbuzo nje simple question Mwangikhulumeni mama yes chaza usebenza nanko chaza seswami usebenza kuphi usebenza kuphi la ngiphethe usekhona wenzeni usebenza kuphi ukuphendula buthi all right usebenza kuphi ngiyachaza ukuthi ngiyasebenza that's all usebenza kuphi a simple question no usebenza kuphi why ulethela abantu la ekhaya usebenza ubefuna uzobhodla usifowethu ukuthi khona usebenza khona akwazela khona ubhodla ukuthi ngisebenza kuphi yes kukhona pha kwazela khona ungazelaphi mfowethu umchazele ukuthi umfowethu usisi wakho wahlala wambona phi yonke into uyazi ukuthi mina ngiyazi ukuthi usebenza yeah uyazi ukuthi ngisebenza ngiyazi uyabona uyathuka na chazele na ngiyathuka na chaza sisi mina ngakubona mina ngiyothenga umzimba emantombazaneni undayisa ngomzimba wena uyasihlaza la ekhaya udlisa imali amanyala la ekhaya udlisa umama imali amanyala udlisa mina imali amanyala udlisa ingane yami le uyinika imali imadlala mayifikile la uyidlisa amanyala uthengisa ngomzimba angiyazi into ayishoyo mina awuyazi ukuthathelaphi lokho naku uyakuphila phambi kwakho akayazi lo uthathela inakufakazi lento oyishoyo amen wena ushabani nesikhwama wena ushabani nesikhwama ufakazi ngale wena ushabani nesikhwama ushabani nesikhwama ushabani nesikhwama ubani ushaba nesikhwama uzozulimaza ingane yami ubani ushaba nesikhwama ushabani nesikhwama uyahlanya lona phika lento phambi kwakho ushabani nesikhwama uyasihlaza nomama la ekhaya lomuntu lo wena wenzani wena yazona isifebe yazi uyangiyanyisa uyangiyanyisa mama musukumkhulumela lo muntu mama lona uyasihlaza la ekhaya lana nje ukuthi akayazi lo umkhuluma kanjani umuntu uyasihlaza la ekhaya yasebenzelela niyangodla ungoli wena wayesihlaza vele lihle wayesihlaza vele ekhaya wayesihlaza la ekhaya uzomshaya isikhoma sakho baba ngasangedoda lesi uzomshaya uzophumela lemzini wakho wena uzophuma lemzini wakho ngeke uzolwisa ingane yami akaphuma akahambe funa umnyango lihle mina ngisebenza mina ngeke uzomqosha kukwami babashiya mina lana usebenza kuphi chaza ntombi okay ofonela umphathi wakho sisi yeah umfonela umphathi wakho nimbuthi usebenza yeah usebenza lokho kusho ukuthi ukuthathelaphi sokuzwa manje yeah mina mfuna asho ukuthi usebenza phi ha leyo nje kuphela isilingo sengane
ngoba ulethe plastic. Ngoba ulethe plastic. Mama ujaji, ungasheshe ujaji mama. Ungasheshe ujaji. Ungasheshe ujaji mama. Nansi inamba yomphathi wami Buka namanje ugqoke kanjani? Mfonele wena sisiwami. Buka nama ugqoke kanjani? Mfonele wena. Buka nama ugqoke kanjani? Ugqoka kanjani? Yini ungabufazi wakho? indaba kumele unaki. Mana. Hawu, fakulala. Hayi mhlola. Kusebenza. Uyadla ukudla uvala umlomo. Sekwanele mama. Wena manager manje. Ngisho ukuthi umuntu obhe. No akayibami. Ayiphinda, iphinde. Ngicela usiphindela. Fona asebenza phi? Yeah. Buka nama. Connection. Umfone ngecall mama because ngathi umphona ngo WhatsApp. Khona ngecall. Anginayo ke airtime. Ma awunayo airtime. Awuthatha ifoni yami. Nayi ifoni yami umfonele manje. Nathi ifoni yami yebo, ifonele njalo. Usebenza phi? Mina ngifuna uqaqatha sebenza phi? Qala. Somthola. Siphiwa ngazi noma mhlawumbe usubhemiwe ungayini. Iwunga. O6. Wena usungela like ugqoke kanje. Mayibisi. Usugqoka izinto ezikanje. Ayihlanyisa ungasebenzi, fanele usebenze ngayo. Hey mama, yabona na mama wena. Awumi eqinisweni. Ngoba na uyakusupporta lo muntu. Please load airtime. You have insufficient airtime. Mana omzamo la efonini. Mani bafethu ayekho umuntu one airtime la. If manje inkinga amafoni amasemotweni. Ngicela ukwana. WhatsApp code ngekayilo futhi. Mina ngifuna uqaqatha usebenza phi? Achaza ukuthi usebenza phi. Wena usebenza. Mina ngisebenza mina ngaphela umsebenzi nazi ukuthi mina ngisebenza kuyiphi firm angithi awuzange ufike uzongilethela lunch efemini yami kwaphela umsebenzi nje kumlutho Kwamele ukuthi unake mina ke. Angibophela izulu ingane sekhaya ulama mina engibophela izulu Hayi kumele unake pho. angikunaki uhlaza ekhaya la kashabalala la ekhaya ashabalala ekhaya kamshiyo Hayi ufakazi bona namhlanje. Yeah. Zangamthola umfakazi uzophuma nabo uyabona labo balethile uzophuma nabo. And bazomtholela umsebenzi kwabona. wayiphuma ngimbuza ukuthi usebenza phi wathuka wahlahla amehlo lapha ngoba uyazi ukuthi Ngicela siboleke number ya manager. Noma uthi nginikeze inakho njani. Ungazi isibhampele la. Mothi ngiqale umfonele nje. Sibone ukuthi uzothini. mina ngifuna uqaqatha usebenza phi The driver you have dialed is not available at present. mina ngifuna uqaqatha ukuthi usebenza phi Okwahle mfethu. ngifuna uqazi le manager niyifonelayo Na umzamo umphinde umzame. la manager niyifonelayo hayi Yasebenza. Ayinawo. lelo ukhathele mhlawumbe naye bekamnika Abanye abantu abavuka balale njenganawe. uqinisile phela abantu wena usebenza ebusuku bonke wena nje bathi usikufana nje ungayiba mfoni buyenzani bulele Bengisemsebenzini. Ngicela ucishe la sibone kumina ukuthi uthini. Hayi bazalwane inkinga. Kodwa njani ukuzwana kodwa nomfowenu? Ayikho nje into esizwana nalo njengoba ekhuluma amanga wodwa nje. Yeah, amanga la wakhuluma ukuthi. Amanga vele. Oh yeah. Kinga vele. Cela usebenzise le. Oh ngisebenzisa. Khona enye. Oh yeah. Isebenzise. ngathi ngabheka manje Uyabondla. Uyazwa? Uyithatha phi imali yakwayi? Uyabondla la ekhaya sisi. Yebo bhuti ngiyabondla. Yeah. Awenza kahle bakusupporta nje umndeni. Yeah. Supporta nje. Hello? Yebo. Yes boss njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ukhuluma noLihle. Yebo Lisa. Yeah. No, ngikufonela because I wanted you to confirm ukuthi umphathi wami. Oh Lisa ngicela ukubuyela kuwena yazi manje ngifakela nje ngisaphila ngane ngisemeeting. Okay, no ayikho inkinga ngizofona nje manje. Alright bye.
Uyazwa ke? Umphathi oniphethe athi khulele emaklabhini. Uyazwa? Umphathi oniphethe emaklabhini akachazanga ukuthi usebenza. He is in a meeting. Ukuzwile lokho? Kuyiphi ikhampani osebenza kuyona? Kumele wazi igama lekhampani wena. Asimfonele ngeke asimfonele. Ikubunga ofuna ukuzwa ngempela ongakuzwanga. Nangu nje uphendulile. Simfonele ngeke. Funa ukubuza ikhampani asenza kuyona. Sobona bhuti wami igama lami nguZoso qhawe lami sithuthela umabona kude. Sure mfethu ngeke yabo ngoba ngisho ngibhizi la ngibhizi okwamanje ngithi ngizobela kuyona my sister ngisabhizi. Bengicela nje mfethu unginikeze umzuzu nje wodwa qhawe lami yabo. Voice ngibhizi njengamanje la. Umzuzu qhawela kithi wodwa ngoba kuyinto edlulayo lena mfethu njengoba sikhuluma nje uyabo. Besicela ukubuza mfethu ukuthi kunodaba lapho olufakiwe la uyezwa uliqondene nolihle yezwa. Yakhuluma. Ulihle mfethu besicela nje ukubuza ukuthi wenza umsebenzi muni nje empilweni noma ikuphi lapha wena oyimanager khona. Voice njengamanje engikwazi ukukhuluma ngabasebenzi bami njengamanje la ngibhizi yabo ngoba ungifonela nje engikwazi ukukhuluma. Yes umanager kuphi wena? Mfowethu njengamanje ngibhizi la ngimosha isikhathi. Hawu manje uphendula nje umbuzo wodwa ukuthi wena umanager kuphi? Webhuti. Ha! Hey yabona Ukuthi uyasebenza. hayi khona umuntu ongasabi ukuthi usebenza kuphi? Khona umuntu ongasabi ukuthi usebenza kuphi? Akasabi. Akukona ukusaba. Wenzani? Uyabaleka. Bhuti wami umanager kuphi kusiphi isitolo? Udami yazi ngangishila ukuthi ngibhizi njengamanje ngiphazamisa. Angazi kwenzakalani. Disturbing him, please. Alright bhuti wami siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho qhawe yezwa. Raspai. Shap. Ndanami uzozixosha imisebenzi yakho. Izoziphelela umsebenzi. Khona umanager ongasabi ukuthi usebenza kuphi? Abanye bethu asilala. Phela usebenza wazi. Uqinisile ukuthi akalali, uqinisile akalali vele. Usebenza ebusuku. Usebenza kuphi wena nendawo vele? Angikwazi bandla ukukhuluma nawe leyo nto uyenwa la ekhaya. Alright cha ngiyabuza nami njengomuntu. Okay. Okay, Okay, akachazele mina ngoba ngala ekhaya. Alright wala ekhaya mfowethu. Ya, chazela mina usebenza. Chazela yena mfowethu. Wangibele ngikhulume. Wala ekhaya. Ngiyachazela umzali wakhe. Okay, akayo mchazele, buze ke mama, mchazele. Mina ngiyazi ukuthi Uzumbuzo wodwa ukuthi usebenza apho sisi. ngiyamazi uyasebenza umntanami. Kuphi? Ngiyamazi uyasebenza. Manje thina la ekhaya Uyasebenza umntanami. Usebenza. Akhona enkantolo la isenzini naze nangidelela emzini wami. Naze nangidelela yini nizelela ekhaya ngempela. Zovula inkantolo la emzini wami. Ihlanganaphi lengane yami? Ihlanganaphi? Ngikholwa yonke izinto eyishoyo. Ngikholwa yena. Asikholwa ndawo mama sikholelwa kumuntu. Nizokwenza. Yingakho siyabuza nje angisiyabuza. Nizokwenza lokho. bakuhambani la ekhaya. Senzela uzomsiza ngani lokho? sibe nolwazi. Hayi kade ngishilo ukuthi ngicela ningihambele la emzini wami ngoba kuyacaca ukuthi aniyazi into enizelela ekhaya. Mama, ulihle udayisa ngomzimba. Finish and clear. Phela nje. Ayinafakazi lonto nazi. Ngakubona. Ngiyakwazi ukuthi usebenza kuphi. Lalela la uyaqhubeka. Yabona? Uyaqhubeka wena ophume. Yabona? Lengane oyibukisa kulabafana ukuthi abathini ngalengane. Mebebona emgaqweni bathini kuyona. Njoba ngisho nje uyangivikela. Ungithuka lento yenzayo. Ubufakazi. Yabona lihle. Bangangibamba. Uyambulala lo muntu ngoba lokhu umvikela. Uyambulala. Ngimkhulise kahle lo Uyambulala. Wena lihle wena. Wawenzani? Wawenzani yonke into la endlini uyena ulihle. Wena lihle wena. Wawenza ngicela ningihambele Esamanyala. Manje mama senze njani ke into le kanje? Enjani nifuna ukwazi nini? Sifuna ukwazi phela njengoba umfowethu embeka usisi insolo so siyacela ukuthi usisi akwazi ukuthi ayiphendule lezi insolo ayibekile. Ubufakazi ngibutholile ngithi angithi ngenzela cha mama ngenzela mina ukuthi usisi njengoba nje umfowethu eshutha izwe libone ukuthi ngempela usisi ulihle akayena ngempela lo muntu lona yabo so ngenzela ukuthi igama lakho sisi wami lihlale lilihle njengoba lilihle nje yabo Indaba lize ligezwe yinina. ulihle lihle yezo
asiligesi thina senzela ukuthi abantu ababukayo bebone ngempela ukuthi awunacala siswami akanalo icala batshele mntanami usebenzaphi batshele ngoba yikho ekuzobajabulisa ubese niyangiphumela ningihambe batshele ukuthi usebenza ngeke asho usebenza mntanami uze bahambe usumfaka enkingeni makasakasha ngeke wena uzohamba isho yebo uzontshela why kumele ngize ngisho ngikhulumile nayo there's no need for me ukuthi ngize ngisho ukuthi ngeke asho senimzwileke seniyisolile impendulo hamba ushilo uthi senza uzokusiza ngakuphi ngoba uyazi ukuthi usebenza mama waba neshow engaka uyasebenza umntanami waba neshow engaka mina vele ngihlala mina webafeni ngihlala naye phela la mina ngeke ngihlale nolihle mina ungazi waba neshow engaka ungabazi ulihle ngicela ubatshele ngeke asho bonke abakhona ngeke asho isho lihle isho ngiyasebenza kuphi ngifonelile wena uhlanganaphi ngathi mayifaka isicathulo kabuhlungu ngayo ngobani ngabe yakho ufaka isicathulo kahlele yakho uyasebenza le buka nezinto ayigqokile buka nezinto bengagqoka nje isikhathi kusenobaba so manje usemsebenzini uyasebenza mntanami hayi mama yabona ulihle mama uyamosha ulihle kusela semncane mama ulihle wena uyamosha wena ulihle kusela semncane ulihle wena umosha kusela semncane ufunani ke hayi ngiphumele uyabona ngani ngithanda iphumela kwami ngathi njalo apho ngicela niphume nonke phumani nimuva futhi umsebenzi lo rubbish lo phumani ngiphumele manje enze njani ingane yakho nje le akahambe akithi uyimpethu la ekhaya uyimpethu la akazwani nodaba wabo ngane mihamba la ekhaya ingishiya la ekhaya uzongodla indlu ngasebenzi uzobona ukuthi uyaphela umsebenzi vele mina ngeke ngihlale nolihle ngamelukami ningihambele sengishilo ngithe phumani nami linde ngukho kunye bathi la kukwami la ngizobuya la wena tshela nilindeni banenhliziyo njena kodwa mama inenhliziyo enjani ingane yami le iyasebenza kumanje niphazamisile fanele ngabilele iyasebenza fanele ibuyele emsebenzini nizofunani nifanele impendulo phumani angasali kodwa lo la mvile nangu yazi sengivele ngigqemisa ngifuna into ekhona samba baba ngigqemisa mfethu into hayi bo kwahle mazulunga bafowethu so tshela mhlawumbe nizobona ngokuqhubekayo mhlawumbe sibone ukuthi senza kanjani bafowethu but okwamanje kusanzima njengoba nibonile ukuthi isimo siqine kakhulu but siyanithembisa bafowethu yeah kunzima kakhulu emhlabeni bafowethu life is so tough thank you very much lo mbukiso ke bafowethu olandela iwona ke lokhombisa ukuthi ngempela sakwazi kanjani ukuthi sifinyelele ekuthi mhlawumbe simbambeni usisi lo yes ngicela nje ukuthokozele ngakhohlwa ukusubscribe bafowethu asibingelele kusebusuku njengoba nibone bafowethu ukuthi umuntu akalele uzama ukuthola lonke udaba ukuze kuzokwazi ukuthi umfowethu mhlawumbe ezobuyela ekhaya mhlawumbe mangabe mhlawumbe iqiniso noma mhlawumbe akulona iqiniso umfowethu ke ngenhlanhla ke sihamba naye sikwazile ukuthi mhlawumbe saxhumana yonke into kodwa ke abafowethu esisebenzisana nabo basizamele kunabantu okuyibona kade be-investigator ke bafethu lonke lolu daba nendaba zey'namba ngoba usisi akasasebenzi kahle kahle lapha kule ndawo umfowethu ayimfice kuyona so njengamanje usesebenza kwenye indawo simbona nje phansi because ayiveli le ndawo le ngibhekela bafethu ilocation la sihamba ngakodwa njengamanje senkabeni yedolobha bafethu eThekwini kune location ke esinikezwe yona lapho akhona so njengoba usibona nje bafethu sigudla la njengoba usibona bafethu sigudla sithemba ukuthi bafethu yonke into mhlawumbe izohamba kahle kune location esendele yona lapha khona njengamanje so let us hope ukuthi mhlawumbe umuntu engashayisana nenakho njani naba abanye abasebenzayo abanye abasebenzayo
sebenza. Abavezi akwazana la ve. Hayi bakwazana hey. Abavezi ngempela hey. Na baba hey malo. Abe malini nje baba. Ingane kanje nathixo. Bafethu. Manje umshuthile lo. Yo. Hey bafethu niyabona ukuthi simanga sinjani bafethu. Kancane kanjena. Ifini liyasibhubhela. Thengisha ama-BM. Thenga ama-BM. ama-BM uzothenga. Ngathi usho umuntu kuthenga ama-BM. Hey yazi. Hey ake sithenge ukuthi ngaphela bafethu kuzokwenzeka inakhonjana. So bafethu into ezokwenzeka la. Into ezokwenzeka la bafethu ukuthi njengamanje sihamba nomfowethu okuyena mhlambe mangabe mhlambe siyamfica usisi ukuthi mhlambe uyadayisa noma uyathengisa lokho okuthengisa mhlambe ukhona umfowethu la esokwazi ukuthi simnikeze irecord i-mic le ukuzozwakala mhlambe isound yabo then mhlambe bese umfowethu asibambele irecord lapha nasirecordele efonini so that mhlambe sikwazi ukucosha ubufakazi bafethu yonke indawo kodwa yakusijikeleza ndawonye ora noma besijiya kurathi siqonde straight kuzokutshela ora khuley nansi mfethu nakho bakithi okuncane bafethu kwenza umsebenzi kaNkulunkulu dayisa ngesithelo hey bafethu asilele bafethu Futhi uyadayisa noma vele nje. Ya bona nakho okunye. Futhi hawu mfethu futhi sefuna ukuthenga ke lo ya. Nakho nyuza iskate bakithi. Hey. Mfethu sefuna ukuthenga ngibizele eceleni lokho okunye. Sondela soqhubeka kahle impela. Manje ikuphi lapha? Isendaweni yokudla yini? Hayi ikhona emgwaqeni. Oyiseduze. Oh ya. Hayi. Siyasondela impela ke manje bafowethu. Ana kumele kodwa senze ukopho kahle. Senze ukopho kahle ukuze mhlambe angasoli, kenzeka lutho nje. Ya. Sipake mhlambe endaweni ebuqamama nalapho. Sesondele manje. Sele ba minute. Sele ba minute. Sele ba minute. Senze njani la? Athu left. Asipakeni. Siyaqonda. Oh ya. Sikodwa manje siseduze manje. 1 minute masisisile. Uzama ukuncika lapha eceleni. Oh ya. Ayakho umuntu la. Komba ukuthi ikhona. Kumuntu la vele nabantu bahamba la. Bele ngabe vele simbonile la. Simbonile umuntu la. Hayi, ithi khona. Ithi khona sesifike. Kuphi? Aphake khona la eceleni. Ithi khona impela sesifike. Yabo nje ithi la. Ngazi isikala zeni kodwa mana uzoma nangilwazi nangilwazi leyo mbele nsezomali umpompofu lapha mana khona umuntu ompofu lapha impela yabo nje ithi la ngiyacabanga usuyena lo ithi ilana nje mana asishayini ngathi siyadlula yabo so that mhlambe sizobona kahle so confirm kahle ukuthi uyena yini ngempela manje futhi ungajumpisi ke yabo ngathi mina umuntu futhi umene nendoda la Uye. Adlule fast. Adlule fast. Yena kanaki. Umene ndoda should khona kusafuna ukuthenga la. Hey, should khona ufuna ukuthenga. Hey. Shy fast madoda. Hey, should khona ufuna ukuthenga la, Ke mhlambe umuntu sengadrayisa nje yabo. Sengadrayisa.
Hawu should bebeyixoxela shothi akunamali. Ama negotiation shothi awahambanga kahle. Bedi. Ngumbuzo. Hayibo. Hayibo bafethu. Qoshiwe ekhaya. Mani inkinga kumele kuhambe lo mfethu lo bafethu. Kumele sime la lapha nje singekho. Hayi kwahle wena hayibo kwahle wena. Hawu. Uzofuna manje ukubulala yonke lento esihlelayo lana. Awenzani manje? Hawu. Mana. Into ezokwenzeka la. Manje into ezokwenzeka la mfethu. Njengamanje sodidela nangibeqatha bombo. Woza baba. So njengamanje iPax kuwena Mike boy kuwena. Man inkinga izodryisa fake la ngaphakathi yabo ilamba ngoba manje izobambisa ya shubo ya ngaphenyeki la. So njengamanje sicela ukuthi ubambe nerecord la efonini yabo. So that isibambele yonke isound ngoba ivideo le ngesikwazi usinqamule mhlambe just ufakazi yabo. So irecord izosiza ukuthi mhlambe silalele yabo. Okay. Noma ungashaya mhlambe noma ivideo yabo. Oh yeah. Ayingeke mhlambe ivideo izobambisa yabo. Ya izojampisa ya mfethu record mfethu yabo. Ya usondele kuyena. Yes yabo. Futhi ungayinakhunje yabo. Ifoni mfethu ngani noma ungayifaka apha mfethu yabo uyifake la. Yes yo noma ya mfethu. Ya come something sharp. Bosa babozani madoda. Kulate. Ay shumi Zulu wena Zulu yazi kubuyehla wena ehla Zulu akehla Zulu yabo akehla ilanga phesheya akehla cupha uqobo lapha ngaphesheya ima lapha ngaphesheya mfethu ngaphesheya engakuboni ikamera ungayikhombisi ikamera yabo ya ima nje wena lapha ya Njani? Kephi. Shap. Manje hamba kanjani la wenzani la? Thengisa buti. Uthengisa? Ngiyathengisa buti. Oh right. Yeah. Ngishanga ushutha mina hawu abantu hayi Sobamba wahle masebenzi bethi bayawalk phela le yabona mama simphathane ngiyabona nabo shubo Wela sambeni baba Hey bafethu kushubile yo Manje akukho kudela isakhona Besojika nje la. Singathi sibanje. Hayi kusafe. All right. Yes Wenzani yini le lecatshanga yini lecatshanga awulihle Yini sicabanga uthini? yini lecatshanga awulihle Uyaphi nalokho? yini lecatshanga yini lecatshanga awulihle mana yini lecatshanga khuluma phela Ucela ungamtshela mama. khuluma yini lecatshanga wenzani Akwenzeka lutho umngani wami. umngani wakho lona umngani wakho Umngani wami. niyaphi No mina ngendlini la ngihlala khona. uhlala kuphi wena Ngihlala kula maflat angale. oh mfowethu nendlini awuveze phela inamba yakho uthi uyazana
Umngani wakho lona? Umngani wami. Ngqayini nikwazana mfowethu. Unisethe Hayibo sihamba naye lo mjitha lona. Wenzani mjitha wenzani angithi tshela usile wena angithi wenzani. Awumdlale mfethu record awumdlale record mfethu awumdlale record ukuthi bethini. Kwenzakalani? Mana bethini awufaki loud. Mana mfethu udlala bethi record i-conversation yini mfethu wenzani nawe nkaba wenzani nkaba Ngiyathengisa futhi. Ngiyathengisa futhi. Oh right. Yeah. Ngishaka ukuthenga phela. Ngishaka ukuthenga. Yeah. Oh wena ulethe la sambe ke nihlangene nendawo somewhere there. Shamane. 250. Okay. Una malini wena? Kukhona nje lesingenza ngawo. Asenekhaya bafethu manje. Senekhaya manje bafethu. Cela ungene bathi. Mani udayisa ngo-250 Lendawo somewhere. Asenekhaya manje. Akukho konke. yiphe khona yiphe khona sisi Tshela wena yiphe khona uthini wena? Uthi mina ngiyahlanya mina nedrama. Idrama yonke le. Ngiyazi, ngiyaxolisa. manje inkinga phela akusasizi ke lokho akusasizi ke lokho yabo akusasizi Yazi bafethu asenekhaya manje. ya hayi ngeke asikwazi ukuyekhaya manje Bafethu ngiyaqonda ukuthi mina ekhaya hayi asikwazi bafethu wena mhlawumbe ingane mfethu ungazama mfethu ukuthi ingane uyixolele mhlawumbe singenza ngendlela mhlawumbe singenza ngendlela yabo singenza mfethu singenza ngendlela mhlawumbe ukuthi ingane mfethu ukwazi wena ukubuyela ekhaya ingane engaxoxa mhlawumbe naye nokuya noma wayo yabo Oh mina ngalephi manje? Phela uzokwazi ngithi ukuxoxa ngithi uzolala phandle ohlala uhlelulela khona yabo Yabafethu niyazi ukuthi mina kwamanje ngicisile lapha uma wengane wamngani wami uthe namhlanje ngivayo ba uma wengane wamngani wami cha phela ngithi phela ngazanya phela ukhuluma usisi ngazama ukugoqela usisi wakho yabo ayike kumele ngifuna imali abanyama mana yikusendoda mana mfethu wenzani mfethu iziphi phela mfethu iziphi izathu ezakwenza ukuthi wenza into yenzayo Isimo ekhaya sikho right. And naye akasebenzi. Naye akasebenzi. Uyaphi Manje bona uthi wenzani manje iziphi izathu khuluma siswami iqiniso Isimo ekhaya sikho right. Yeah. And ayikho enye option ebekuyenza. Yeah. Kunokuthi ngilethise etafuleni. Yeah. Ngiyabondla bonke. Imali amanyana imali amanyana ngizongithwaya Cela. manje mfethu yini mfethu ngaphela ezokwenziwa mfethu masekundwele hey Ngizomnikeza imali ngicela ningikhulumele naye ukuthi angamtshela umama. Ngixoshiwe ekhaya mina ngenxa yakho angithi ngenxa yakho wena wathi ngihambe wena uyaxolisa Yafethu asenekhaya manje hayi kwahle siswami ngoba bese sikutholile ufakazi yabo siyabonga thina yabo besifuna ufakazi yabo asizukuceba Ngicela ningicengele ukuthi angamtshela umama. besifuna thina ufakazi yabo kuyadlalwa la uthe kuyadlalwa la maybe sise game uri kanjani yabo ngehlisa umoya uyehlisile umoya wena sikhathi unqoshe nginqoshe ekhaya uyakhohlwa ukuthi umuzi wami lo hayi ngiyaqhubeka kodwa wena asamba baba sambeni baba wenzani awufuna ukuthenga wenzani iqhaza ufuna ukuthenga ngempela iqhawe lenzani iqhawe wenzani manje iqhawe mani wenzani siyajampisa manje ufuna ukuthenga hawu yini awubuka chazeka ne hayi lutho lokhoza khona yini bo ayo mfethu ngeke asambeni mfethu ngakhuba mfethu ngoba kugcina sithona iqiniso yabo kodwa mfethu ngiphathe kabi ukuthi yabo kumele sekhana mhlawumbe inkinga asikwazi ukuthi siye nakho nje yabo umuntu ngendlela mfethu aseyisola ngakhona mfethu yize khona kuyinto ebhlungu yabo manje ngcono ke usiye kusasa ke kuseni kusasa ekuseni ayingeke mfethu mhlawumbe singahlela mfethu usuku right yabo ngoba yiningi into mfethu senza yabo ngiyaqonda ukuthi mina ngilala kuphi
niyaqonda uba nini hayi phela njengamanje cha wela kithi angithi thina zambisa izinto thina sikusizile thina njengamanje wena usuvukela thina ulaka wena yabo okuyinto errong leyo yabo ngoba thina siza wena njengamanje wena usulwa nathi wena yabo awukwazi kulwa nathi baba sikusiza thina yabo njengamanje sisebenzisa insizwa zethu njengamanje ukulekelela wena njengamanje wena usufuna ukulwa nathi wena yabo ngathi ngabheka hey uyabona ngithi yabo abafethu siyabonga kakhulu bafethu siyabonga kakhulu bafethu njengamanje sobona bafethu ukuthi mhlambe izinto izoma kanjani bafethu ngiyacabanga ukuthi bafethu kudouble ucayi kakhulu lolu angazi bafethu ngiyacela bafethu ukuthi mhlambe sizwe kunina bafethu ukuthi mhlambe yipi mhlambe indlela esingayisebenzisa because nama ngithanda ukuthi usisi mhlambe abe yilento azoba yiyona mfethu futhi mhlambe angazi bafethu angicela bafethu ukuthi sizwe kunina ama comments ukuthi mhlambe yipi into esingayenza noma mhlawumbe usisi ahambe eyogoqela umfowethu ukuthi abuyele ekhaya noma mhlawumbe umfowethu simhambise mhlawumbe ekhaya so angazi bafethu ngicela bafethu ukuthi sizwe ngani siyabonga